Ake nginibingelele-ke bazalwane namhlanje emini it's 12 isikhathi mhlaka 28 July 2026. Ngiyanibingelela bafowethu. Ngibingelela abantu abangenasono, abantu abathathelelwa izono ngenxa kaJesu. Abantu abenziwa baba ukulunga kukaNkulunkulu. Amen bazalwane, indlu kaNkulunkulu, idalwe ezintsha, isizwe sikaNkulunkulu esingcwele. Ngiyanibingelela abesilisa nabesifazane, iy'khonzi zonke, abadala nabancane. Ngiyanibingelela egameni likaJesu. UMamncube wakaXaba, Olundi onibingelelayo, Nonhlahla Nomkhosi Gama. Ngiyisikhonzi kanye ney'khonzi zonke, ngiyisikhonzi sesivumelwano esisha. Amen. Izwi lenkosi lithi owasenza saba zikhonzi, senziwe ukuba zikhonzi. Amen bazalwane. Cha, ngiyaqhubeka-ke bazalwane, ngiqalile ukunikhonza izolo ngathi ake sibuke indaba ye-mix, ukuthi yaqalaphi i-mix, obani aba-mix, akumixwani. Ngasho ngathi kumixwa ivumelwano ngoba u-Israyeli endulo ngowesivumelwano esidala. Ngowesivumelwano esidala. uNkulunkulu emise uMoses phakathi kwabo njenge-leader. Wayinikeza imithetho through uMoses. Kwathi uMoses noma esedlule, kodwa kwaqhubeka imithetho yonke ibizwa ngokuthi imithetho kaMose, ngoba initially uNkulunkulu wasebenzisa yena. Amen bazalwane, ukwemukela iy'bhebhe zamatshe uNkulunkulu kuthiwa wasebenzisa iy'ngelosi, wathuma iy'ngelosi, wamukela uMoses emukela kuzo, edlulisela endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayemise kuyo, uMoses ayeme kuyo njengenceku, njengesikhonzi. Amen. So bama kuleso sivumelwano nje, kangangokuthi uma sekushaya isikhathi se-paradigm shift, ulinakelela igama elithi shift, ukuthi that shift was gradual, ayivelanga yathi nqamu, yabona. Yes, iy'nsuku zokugcina zathatha 40 years, zaba u-40 years in all iy'nsuku zokugcina. Angithi yonke into ebiyenzeka esivumelwaneni esidala yayiyisithunzi sokuzokwenzeka okwempela. Isithunzi phela simelele the substance. NgesiZulu i-substance into yempela lezoqhamuka. Uma siqhamuka kuqala isithunzi, ugade ukuthi ayiqhamuke lento ebikezelwa yisithunzi, yabona. Yes, so lo wa-40 years abake bawuhamba ehlane. Yiwo lo ababuye bawuhamba usuhanjwa yibandla lenkosi emva kokuba uKristu Jesu esenyukile. Kade nabo ezaliwe wanabo emhlabeni, wavuka wanabo iy'nsuku ezingama40, wenyuka. After 10 days enyukile, kwehla umoya oyingcwele wawusethembise, wethembisile. Laqala ibandla eJerusalema. Yes, izwi lenkosi uma likhuluma ngebandla lithi abaphostoli baba i-foundation, baba isisekelo, yabona. Yes, so-ke bazalwane, lo 40 years wonke wawungowe-mix. Wonke lo 40 years babengaphumile ngokuphelele
kwesidala isivumelwano, kanti nakwesisha isikhathi asikakangeni ukuthi asikakashayi ukuthi bathi khaxa. Yabona. Yes, ngoba kwesisha kwakufanele bengene ngokuthi uKristu abe phakathi kwabo, ehle njengoba athi siyokwehla nobaba. Uyabona, mekhuluma ngaleyo nto uJohane ngale uthi ngabona izulu elisha nomhlaba omusha kwehla kuvela ezulwini. Eyi madoda, uyazi ukuthi laphana encwadini yesambulo noma ingaba incwadi the last book, futhi ibe yes the last book of the Bible, kodwa yayingakhulumi into entsha, yayingakhulumi into entsha. Uyakwazi ukuyicinga lento eyishoyo uyithole uthi awunangu la omunye umpostoli uyishilo yena wayisho kanje, nomprofethi othile nange ekhuluma ngalento uyishilo wayisho kanje. Amen, bazalwane. So bengifuna ukuthi sibuke ukuthi ibandla laqala lalimixile, laliyimix ngenxa ye-period, ngenxa ye-time frame, ngenxa yesikhathi elaqala kuso. Ngathi thina nalo sehlukaniswe isikhathi, thina nalo sehlukaniswe isikhathi. Bona babesalangazelela ukuba sesikhathini lesi thina esikuso, siyimkhuleko yabo, siwukufisa kwabo, siwukulangazelela kwabo. Uyabo, angawuthi kwabakhathaza ukubona abanye babo befa bengafikile ezethembisweni, kwabakhathaza. Yingakho uPaul kwafanele abaduduze ukuthi abangalilahli ithemba. Laphayana kuThesalonika athi abangakhali, ngisho befelwa, ngisho befa njengabangenalo ithemba. Okay, ngoba uJesu mekhuluma mekhuluma uJesu wayekhomba eduze, nabo abapostoli babekhomba eduze yonke into. So kubakhathaza-ke ukuthi kanti bazodlula emhlabeni, khona bazodlula emhlabeni. Ngiyafisa ukulungisa ezinye izinto engiyishilo izolo, ngize ngithi ngayigaxelisa. Ngiyakhumbula ngisho njalo bazalwana asebelalelile ikliphu yayizolo. Ngiyazi ukuthi abanye abakalaleli ngenxa yesikhathi. Ngike ngakhuluma, angisazi bengithini, ngase ngikhuluma ngokuthi uma silala, angisazi ngibeke kanjani, kodwa ngiqonda ukuthi uma sifa, yabona. Kungani abazalwane basendulo, abazalwane bethu, ibandla lokuqala lalithi melikhuluma ngokufa lithi umzalwane ulele, ningabi uthini uPaul, ningabi othi ngibheke lokhu okusho uPaul abaseThessalonika, 1 Thessalonians chapter 4, 1 Thessalonians chapter 4 uverse 13 uthi, kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo, ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. So ngithi-ke, why ibandla lokuqala lalikhuluma ngokulala? Ngoba ushabafayo la methi ngabalalayo, ngiyazi ukuthi niyazi bazalwane, kodwa ngifuna sibuke ukuthi why they were using the term abalalayo. Uyabona, it's because babelindele ukuvuka, bavukele kuKristu. Uyabona, bavukele ezethembisweni. Uyabona, bavukele ekuphileni. Indaba yabo noma bekholwa uJesu, kodwa uyabona ukuthi yayisadinga i-fulfillment, yayisadinga ukupheleliswa, yayingakabi yet accomplished njengakithi. Uyabona,
So babesalinde ukuvuswa noma sekushiwo ukuthi univusile nani ebenifile ngezono nangey'phambeko. Kodwa uma befa babelindele ukuvuka, bavukele ezethembisweni entweni ephelele. Uyazi ukuthi abazalwane endulo noma besindiswa kodwa babesayikhomba futhi insindiso phambili. Usiyangizwa-ke, noma besindiswa njengathi beshunyezwa uJesu, bephenduka bekholwa uye, bemamukela, babesindiswa. Kodwa babethi besindisiwe baphinde futhi insindiso babona ukuthi basayikhomba phambili, yabona, ukupheleliswa kwensindiso yabo, yabona. Yingakho uPaul kwenye indawo athi sesisondele isikhathi sensindiso kunesikhathi esakholwa ngaso. Usho bayakholwa basindisiwe. Ubezwa bekhuluma ngokuthi basindiswa, ubone ukuthi basindiswa, kodwa uphinde ubezwe bekhuluma ngensindiso ezayo, uyabona. Yes, isikhathi ababekuso, isikhathi ababekuso esasenza lokho, yabona. Khona izinto okwakufanele uJesu aze accomplish, iy'nkonzo okwakufanele uJesu aze accomplish, ayiphelelise, then they reach the destiny, yabona. Yayingekho enye destiny edlula ukuba kuKristu. uKristu was their destiny. Okay. Okay. So ngikhuluma ngemix ukuthi babe mixile. Uyezwakala uPaul ekufundiseni kwakhe ukuthi kodwa ukufundisa kwakhe kunama traces of law. Kunama traces. Kuyezwakala ukuthi kuney'nhlayiya, mengithi ama traces, kuney'nhlayiya. Abantu begrace basindiswe ngomusa. Uyakuzwa ukusindiswa, uyakuzwa ukusindiswa ngokuba ngomusa nisindisiwe. Uyezwa ukukhulunywa basindisiwe. Kodwa bayezwakala futhi bona labo bazalwane, yena lowo mzalwane uPaul okhuluma phakathi kwabo aphinde ayikhombe futhi insindiso phambili. Bazalwane. Yini eyenza ukuthi bakhathazeke athi uPaul kubo ningabi angithandi ukuba ningabi ngalwazi ngabalalayo. Yini eyenza ukuthi bakhathazeke uma befa abazalwane? Inkulumo kaJesu ayenza kuMatthew 24. So manje babebona ukuthi hayibo uJesu uthe u-24:34 uthi ngiqinisile ngithi kini, 24:34 Matthew, lesi sizukulwane asiyikudlula kungakenzeki konke lokhu. So bayazazi ukuthi bangabaleso sizukulwane esingayi kwedlula kungakafezeki zonke izethembiso inkosi ekhuluma ngazo kule chapter. Ifundeke le chapter, iqale ku-chapter 1 uzwe uJesu ebethembisa, yabona. Yingakho ngithe kini bazalwane, ama-tribulations ibandla langena kuwo. Lokhu ukuthi ibandla ngeke lingene kuma-tribulations kuphambana iy'khathi ey'khonzini kumzalwane osikhonza kanjalo. Uma esho njalo, nami bazalwane nginikhonzile kanjalo. Ayikho inkinga, umuntu ukhonza ngokwesilinganiso sesambulo. Nezwa bazalwane, singayibulali ngalokho, singayibeki icala ngalokho. Sibonge nje ukuthi along the way, along the journey, sifinyelela la sifinyelela khona. Uyabona bazalwane, akekho odinga ukubekwa icala ngalokho. Ngoba once ulahlekelwe wokhiye bokuthi ukuqonda ukuthi iBhayibheli is a covenantal book, lonke nje is a covenantal book. One, ukhiye wokuqala nje lo for me. iBhayibheli is a covenantal book. Then fanele mulifunda wazi ukuthi there is a relevant audience okwakukhulunywa ngayo. Irrelevancy
I-relevance audience abantu okwakukhulunywa nabo ngqo. Hawu, ithameli zenkulumo okwakukhulunywa nazo. Abanikazi bencwadi ababebhalelwa. Thina siqhamuka njengabantu abacoshe incwadi, thina abadlala manje siqhamuka njengabantu abacoshe incwadi. Sifunda incwadi asebayifunda abanikazi bayo bayizwa, zafezeka izinto ezayikhuluma khona, kodwa incwadi salokhu ibhalwe njengoba yayibhaliwe. Ngisho ngashaya ama-millions of years iyolokhu isho njalo incwadi. Uyabona? Niyayizwa loo nto? Sishawe yilokho ukuthi sifumane incwadi eyayixoxa nabo, kodwa imibhalo mesiyithola thina isalokhu ibhalwe njengoba owayekhuluma ne-audience yakhe noquqaba lwakhe. Kodwa liphi igama le-audience eliqondile lesiZulu bakithi? Ngiyazi ukuthi wena usulikhumbulile. Laba nje kwakukhulunywa nabo abanikazi bendaba, bayizwa indaba, ayibadidanga indaba. And nama-generations to come, ngisho abazukulu bethu nabazukulu babo nabazukulu babazukulu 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 basazoyithola le ncwadi isakhuluma kanje. Then bayosizwa ukuthi kube khona obatshelayo ukuthi you must note the relevance of the audience. You are not the audience wena ofunda le ncwadi njengamanje. Yabona? Akuzukuyenza into eshiwo incwadi ukuthi ngoba isitholwe nguwe bese kuyenza ngazi ukuthi nosekwenzeka kakenzeki ngoba uwena oyithola manje le ncwadi wayifica isakhomba phambili. Vele wayekhuluma eqinisile, wayekhomba phambili. Yabona? Sekuwuwo ufanele ingqondo yakhe ivuswe, wazi ukuthi ayikhulumi nawe le ncwadi osube nenhlanhla yokuthi ifike kuwe uyifunde. Nanso into ibandla lishayile. Nanso into iy'khosi zebandla ey'shayile. Yabona? Ukhiye lowo. Omunye ukhiye isikhathi. Yes, cishe kuhambisane kuhlangane ndawonye i-relevance, i-audience relevance nesikhathi. Angithi ngizwile ukuthi sengikhulume nangabazukulu bethu nangabazukulu babo. Isikhathi. Yabona? Uma umfundi wencwadi eke walahlekelwa yisikhathi afunda ngaso nesikhathi okwakhulunywa ngaso, ngoba njalo khona owakhulumayo khona owalobayo, akusiyena umuntu oyedwa. Isikhathi okwakufundwa ngaso, isikhathi okwalotshwa ngaso. Angisaphathi-ke ama-versions elokhu kwenziwa ama-versions. It's another story leso, ngoba sekufanele kubukwe nanokuthi lo khipha le version uyikhiphe kwisiphi, which school of thought. Uyabona? Lo bhala le version oyifundayo oyiphethe mzalwane wami, iBhayibheli lakho liphethe, uyibhale le version eyinakileni indaba yesikhathi. Kuzoba khona amaphutha ama-versions. Uthola ukuthi ayisilona iphutha indaba ebhaliwe kwi-version, kodwa iphutha izoba ukuthi umuntu obhala le version uyaqonda indaba yesikhathi. Yabona? Sizoba namaphutha nje ukuthi ibhalwe ubani le version. Uyacabanga i-version ebingabhalwa yimi ngingakayazi indaba yo-time frame, yo-audience relevance, yo-covenantal, yini konje kunye bazalwane? Audience relevance, time frame, language. Bazalwane, i-language. Uyayicabanga
i-version ekhishwa umuntu ongayazi leyo nto leyo, ebhalwa umuntu ongakwazi lokho. Uyayizwa le nto leyo, okungukuthi i-version yeBhayibheli ebhalwa i-futurist, umuntu ozifaka abe yileya audience yebandla lokuqala, abe sebandleni lo-Paul, abe sebandleni lo-Peter. Abapostoli bazalwane babe ngama-futurist. Niyayizwa le nto leyo? Thina njengamanje uNkulunkulu sambulele ukuphuma kwi-futurism, ukuthi si-wrong uma siqhubeka siba kwi-futurism. Uyabona? Sibe ne-futurism view. Uyabona? Futurism thoughts. Uyabona? Viewing izinto ezilotshiwe ngeso le-futurism. Si-wrong thina manje thina. But they were correct. Abanikazi bendaba. They were correct. Yes, it was in future. Yes, it was in future. Bazalwane. Akukho wrong ukuba i-futurist. Kodwa u-wrong uba sekuthenini uyi-futurist ngasiphi isikhathi. They were babe ngama-futurist. They were futurist. Ibandla lokuqala. Bazalwane. And baze balala iningi labo, izwi lenkosi lisho njalo, bengayibambanga lezi zinto, bengayiphathanga lezi zinto, zilokhu zikwi-future, balala bengama-futurist. Even Paul himself waphela iy'nsuku zakhe eyi-futurist. Almost bonke abapostoli except uJohn. Uyabona? Uyabona? Nebandla-ke lalikhona ngaleso sikhathi. Nakuwa ama-members of the church ayengesiwona abapostoli, abaningi babo base balala. Uyabona? Base badlula emhlabeni. Kodwa ukufezeka kwayo yonke into eyayishiwo uJesu la ko-Matthew 23, ko-Matthew 16, ko-Luke 21, yonke lapha ey'ncwadini zamavangeli, u-4 books. Zaze kwi-future. Uyabona? Besike sithi nabazalwane, sinengqondo yokuthi siyibandla likaKristu, which is correct. Kodwa mhlampe iphutha lethu kwakuwukuthi sasiyibona siyibandla likaKristu thina sodwa. Wonke omunye umuntu simphose kwayele. Kufanele aphenduke ajoyine thina. Okay. Besiyaye sithi-ke wonke umuntu ofunda iBhayibheli engenathi, engesithina, ufana nomuntu ocosha incwadi ongesiyona yakhe, ayijabulele, ayemukele as if ikhuluma naye, aziprepare njengokusho kwencwadi kanti ayikhulumi naye. Isibonelo ebesiyayisenze esokuthi njengensizwa ibhalela intombi ithi ngizofika lapho, isho isikhathi, bese intombi kufanele iyilungiselele, noma ngabe unkosikazi ake sithi kakuyona intombi, umyeni wakhe abhale athi nge-weekend ethile ngizokwehla ngizonibona ney'ngane. Uyabona? Then umama-ke abe prepared ukuthi umyeni wami uyeza, atshele iy'ngane zakhe ubaba wenu uyeza. Uyawucabanga uprep owenziwayo ekhaya lapho preparing ukuthi ubaba uyeza. Uyabona? Abafana bamisa izinto ngomumo, abaziyo ukuthi ubaba uyilindele ukuthi fanele abafice beyimise kanje. Namantombazanyana nayo unkosikazi uqobo.
uyabona, uzwe ubaba afike ekhaya elithokomele, elifudumele, elimjabulisayo, uyabona, babe nenhlahla ukuthi ushilo. Then-ke ucabanga ukuthi uyini unkosikazi ozothola le ncwadi kanti ayiveli kumyeni wakhe, ayifunde isho kanje bese elungisa njengalowa nkosikazi obethole incwadi okuyincwadi ephuma kumyeni wakhe. Uyabona nomunye uzomlinda njalo le ndoda, uzoyilinda njalo lo myeni wakhe, lezi ngane zomlinda njalo lo baba wazo, uyabona. Uma esenomama nje kusekhona nogogo la ekhaya, indodana yakhe uzoyilinda njalo, uyabona. Kanti bashaywe yini? I-time frame. Uyacabanga leyo ncwadi that very same letter izoqhubeka itholwa ama-generations and generations. Ileyo nto-ke eyehlele indlu kaNkulunkulu, umzimba wenkosi, ibandla likaKristu. Ileyo nto esishayile, kakhulukazi iy'khonzi, uyabona, ngoba iy'khonzi abantu okufanele babe forward, ngoba uNkulunkulu uthi ena uKristu okungathi unxusa ngathi, uyabona, zime esikhundleni sikaKristu. Yes, zime esikhundleni sikaKristu, zizikhonzi kanye naye, zisebenza kanye naye, uyabona. Ya bazalwane, uyabona uJesu uma ekhuluma ngendaba yokubuya kwakhe, although ngingafuni ukukhuluma ngendaba yokubuya kukaJesu njengamanje ekukhonzeni kwami, kodwa khona la aveza khona ukuthi ithuba nehora, usuku nehora alwaziwa. Angikhulumi ngokubuya kaJesu bazalwane, kodwa nje ngifuna ukucaphuna le ndaba ethi usuku lokubuya kwakhe alwaziwa. Laphayana uvesi bani, uvesi bani, u-36 kuyi-chapter 24. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo, nezingelosi zasezulwini nandodana, ngubaba kuphela. Khona elinye futhi ivesi, uvesi 42 kuyona le chapter. Ngakho-ke lindani ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Ngicela siyinake kahle into engaziwa la, ukuthi yini uJesu athi ayaziwa la, usuku nehora, uyabona. Kodwa abazalwane bayezwakala mebekhuluma abapostoli bekhonza ibandla ukuthi iyaziwa inkosi ukuthi siseduzane, iyaziwa ukuthi siseduzane. Bonke mebekhuluma babekwazi ukubala, because bayakwazi ukubala ukuthi kuqale nini. Methi ena kulesi sizukulwane usho kanjani, lesi sizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke lokhu. Bayakwazi ukubala ukuthi siqalaphi lesi sizukulwane, siphelaphi lesi sizukulwane. Uyaziwa, babewazi unyaka exactly, babewazi unyaka exactly ukuthi uma siqalela isizukulwane phela sihamba ibanga elingaka sizophela la, uyabona. Kodwa khona into ayeyishilo waba specific, usuku, ihora. Kodwa manje ibandla manje selivele lithathe engazi ukuthi sasingaziwi isikhathi sokubuya kwenkosi. Isikhathi sokubuya kwenkosi akaze singaziwa, sasaziwa. Kodwa into eyayingaziwa, nenkosi yayizazi ukuthi uyobuya ngamuphi unyaka, yayazi inkosi ukuthi uyobuya ngamuphi unyaka, yabona. Badayisa amaplazi nje konke, bafocus emsebenzini wenkosi, bafocus ekubuyeni kwenkosi, because bayabona ukuthi ena how nearer was the time of God's coming, of the Son coming, yabona. uPaul ukabaluleke nje athi ena nababhizi ngamabhizinisi
nabaganiweyo athi abashaye ngaso sabaganiwe ngoba wayesazi isikhathi, yabona, azathi kubo ongaganiwe kube kuyenzeka ngabe uhlala enjengaye. Chapter 7 kwabaseKorinte bokuqala, chapter 7 verse 28. Kepha-ke umuganwa kawoni nentombi umigana kayoni, kepha abanjalo bayakuba nosizi enyameni, kepha mina benginiphephisa. Verse 29. Ngisho lokhu kodwa bazalwane ukuthi isikhathi sesinciphile. Uyabona ukuthi bayakwazi ukubala, uyabona ukuthi bayakwazi ukubala, banayo i-measurement, they can measure isikhathi, banalo iwashi, uyabona. Verse 29. Ngisho lokhu kodwa bazalwane ukuthi isikhathi sesinciphile, ngakho emva kwalokhu abanabafazi mababe njengabangenabo, nabakhalayo babe njengabangakhaliyo, nabathokozayo babe njengabangathokoziyo, nabathengayo babe njengabangenanto, nabasebenzisa lelizwe babe njengabangalisebenzisi, ngokuba isimo salelizwe siyedlula. Bazalwane, enye inkinga nje ukulazi lelizwe akhuluma ngalo, ukulazi lelizwe. Enye into eshaye ibandla lenkosi ukungalazi lelizwe ababekhuluma ngalo. Methu isimo salelizwe siyedlula, abanikazi bencwadi babelazi lelizwe okukhulunywa ngalo. Uyabona la uPaul mekhonza laba bazalwane ethi kepha evesini 9 ethi ngisho lokhu kodwa bazalwane ukuthi isikhathi sesinciphile. Wayeqonda ukuthi on your marks, get set, ready, go. Uyacabanga uma abantu kuthiwa on your marks, get set, uthi sengaphela iminyaka eyinkulungwane buye kuphela enye inkulungwane belahle yonke into. Alikho ibandla njengamanje elishumayela ukuthi kungabe kusagananwa ngoba isikhathi sesinciphile. Abenza njalo bayaboshwa. Nathi singabazalwane sithi ababoshwe bayaganga, abakhipha iy'ngane esikoleni. Khona nje umfundisi obhilitile owenza leyo nto kulezo y'nsuku. Umntwana kaNkulunkulu lowo mzalwane, lowo mfundisi lowo ushaywe yisikhathi, ushaywe yisikhathi, ushaywe okhiye bokufunda, okhiye bokuqonda. Kade ngibuka nje enye ingane yentombazane ivezwa la ukuthi iyeke bisenza unyaka wokugcina e-university, iyayeka manje, Jesu seseduze kakhulu, yabona. Izoba yini-ke isazophila 10 years more kusuka manje, yabo, 20 years more kusuka manje, izoba yini? Shuthi ngenye indlela laba abazalwane abanale ngqondo ngokomthetho kufuze abazalwane abayifaka kwi-audience yoPaul kufanele bengaganwa. Awungitsheleke ukuba ibandla kusukela kuleso sikhathi alizange laphinde laganwa. Ngabe bayini abasindiswa emhlabeni? Ngabe bayini? Abangafunda, abangasebenza. Kodwa-ke phela uJesu wayethe until I come. Angisazuyibeka kanjani lento le esho ukuthi ena abasebenzi azabuye. Kodwa ekhuluma eshilo ukuthi laba abantu of this generation, thina we are not of that generation. We are not of that generation, bazalwane. And akakabikho umuntu okwazi ukuphendula lento le ka this generation ukuthi isho ukuthini. Aye ngisho ku-esiGrekini, ayobheka kwisiGriki, ayobheka kwisiHebheru, ayobheka noma ikuphi, noma kwisiLatin, noma ikuphi, ukuthi kukhona enye into ezoshintsha uJesu ukuthi wathi lesi sizukulwane, yabo.
Okay bazalwane, bengifuna sibuke lezo zinto nje ukuthi iphi enye into ekhombisa ukuthi leliya bandla lalikwi-mix. Ngithintile izolo abase-Efesu chapter 4, ngiqale verse 3. Ephesians, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Number 4 uthi munye umzimba, munye umoya, njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubizwa kwenu, yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso. Angime lapha number 5 ngoba sengifikile entweni engiyifunayo. Munye umbhaphathiso, munye umbhaphathiso. Angithi sisiwe emanzini bazalwane, sawubhaphathiswa khona. Namanje sisabhabhathisana emanzini, angithi bazalwane. Angithi abapostoli siyababona bekhuluma ngombhabhathiso wamanzi. Siyababona bekhuluma ngombhabhathiso wamanzi. They were not wrong. Babe kwi-mix. They were not wrong. Isikhathi sasivuma. Uyabona? Izolo ngithe uPaul wayekhuluma as if they have reached there while they were not yet. Uyabona? Wayekhuluma as if it is all already done. They were already there. But they were not yet. Uyabona? Ey'ndaweni ey'ningi uPaul wayezwakala ekhuluma as if sebeyibambile lento. Kukhona lapha sikhona kanti ngisazalulela phambili ukubamba lokhu uKristu angibambele khona. Kodwa okunye wayevele akhulume as if he has reached the destiny, the point. Usefikile. Yabona? Ake sibuke na umbhabhathiso la kuRomans 6. Khona umbhabhathiso la kuRomans 6. Kumbe anazi verse 3. Ngicela ukuqala verse 3. Kumbe anazi yini ukuthi sonke sabhabhathiselwa kuKristu Jesu, sabhabhathiselwa kukufa kwakhe na? Yawuza umbhabhathiso. Ngakho sembelwa naye ngokubhabhathiselwa kukufa, ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni kwakhe. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye, ukuhlanganiswa yikho ukubhabhatiswa. Ukubhabhatiswa yikho ukuhlanganiswa yiwo umbhabhatiso. Yabona? Uthi-ke ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufananayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Kodwa nje ngize ku-3, 4, 5 uthi nanku umbhabhatiso, ubhabhatiselwa kuKristu. Yabona? Ibandla lasendulo before Christ lalikubhabhatiselwe kuMose. Akekho omunye umuntu ngaphandle kaMose noKristu, omunye umuntu ongenayo endabeni yombhabhatiso, ukubhabhatiselwa kuye. Babhabhatiselwa kuMose isivumelwano esidala, isivumelwano esisha sibhabhatiselwa kuKristu. Kodwa nawo wamanzi nawo iyodwa leyo nto. Uma kuthiwa munye umbhabhatiso phakathi kowamanzi nokubhabhathiselwa kuKristu, ukhona okuyiwona oma kuze kube phakade ibandla elibhabhatiswa kuwo. Ukhona obuyisithunzi okufanele uphase out. Niyayizwa leyo nto leyo bazalwane? Ukhona esizowubona bewenza. Uyabona nje khona lapho kwamiswa khona inqola encwadini yezenzo, kwathiwa yimi inqola kwalana, ubani owala namanzi ukuba bhabhadiswe. Yabo? Bobhabhadiswa lapho ubani? uPhilip wabhabhadiswa lapho. Yabo?
ukuthi ike yakhona lento yombhabhadiso wamanzi yayilungile, kwakuyisikhathi sazivuma isikhathi. Bona labo bazalwane baleso sikhathi siyezwa la bekhuluma ngokubhabhadiselwa kuKristu, ukuthi isikhathi sokuthi ube munye umbhabhadiso njengoba esho uPaul sasingakashayi yet. Pho waye uPaul wayekhuluma ngazi ukuthi ena sekufikiwe, wayenziwa isambulo, wayenziwa yinto emcacele ukuthi uNkulunkulu umambulele kwaze kwafika kwi-destiny, to the ultimate point la kiwa khona. Yingakho wayebuya abe necala, kuthiwe kezwakala wena ukuthi usufundisa abantu uphume emthethweni. Uyabona? Kufanele manje enze indlela yokuzivikela lapho, ngoba azi ukuthi u-wrong ngokwesikhathi. Bayezwa abazalwane? Ngokwesikhathi. Kodwa lento ayisuke ebachazela yona abazalwane uPaul ewukuphuma emthethweni, yayikhomba phambili lapha baya khona ukuthi siyeza isikhathi la okufanele bengabe besavuma oluyobuye liphinde libaphindisele emumva emthethweni. Bayezwa abazalwane? Futhi wayengazi-contradict uPaul, i-audience ayikhuluma nayo kwakungayididi ukukhuluma kwakhe. Yabona? Amen, bazalwane. Ngeke ngathi izolo uPaul wayengesiyona i-able minister of the new covenant yet. Sengingedwa sengiqedile ukukhonza ngilalele kwangifica ukuthi kodwa-ke he was, because wayephethe isambulo sonke se-new covenant. Wayekhonza ibandla ekwi-mix, kodwa uNkulunkulu ambula lapha baya khona. Uyabona? Emlungizisile. Angithi uPaul wanikezwa isambulo, uyamkhumbula emekhuluma ethi akazi ukuthi wayekuliphi izulu, elokuqala noma elesibili, wayesemzimbeni noma wayekumoya. Uyamkhumbula emekhuluma leyo nto leyo? Wanikezwa isambulo senkonzo sendaba yonke, wanikezwa isambulo sonke. Uyabona? Ngoba phela khumbulani ukuthi uPaul futhi wayengenayo uKristu, waye engabanga nethuba, ngiqonda ukuthi wayengabanga nethuba lokuhamba noJesu, axoxe noJesu. uJesu kuye wambuliwe engasekho, uNkulunkulu wamambula. Kanti laba abanye abapostoli bahlala phansi, uJesu wetha kubo, wabakhonza, wakhuluma nabo. Uma ethi nje uMoya Oyingcwele uyonikhumbuza konke enginiyale ngakho, usho izinto zonke ayeyikhulumile nabo, abazothi engasekho uMoya Oyingcwele ayenza umsebenzi wokuzenza ngisho ezazibadida zibe much clearer ukuthi nansi lento ngoba kuthiwa mase efikile uyonifundisa, uyoniholela kulo lonke iqiniso, uyonikhumbuza, uyobe bakhumbuza izinto uJesu ayikhulumile besenaye emzimbeni. Amen, bazalwane. So bengificwa nje ilento yokuthi nginikhonze ngokuthi ibandla lokuqala lake laba kwi-mix, and isikhathi sasivuma, and uJesu wayelishiye elimisile kwi-mix. Yena sifundile izolo uMateyu 5 ethi uJesu yena uqobe ethi angizange ukuzochitha umthetho nabaprofethi, ngizowugcwalisa.
azathi oyofundisa abanye ukungawugcwalisa umthetho uyobizwa ngokuthiwa omncinyane embusweni, noyofundisa abanye ukugcwalisa umthetho, ukuwufeza umthetho, uyobizwa ngokuthi omkhulu embusweni. uPaul ukukhuluma kwakhe okuningi wakuzwakala ukuthi umuntu womthetho. Imfundiso yasemthethweni nje le ukuthi umfazi akangalikhonzi ibandla, akangalimeli ibandla, akangasukumi ashumayele ebandleni. Imfundiso yasemthethweni le. Kodwa the very same Paul uzwakala ethi akasekho wesilisa nowesifazane. Yilapho-ke engithi izolo ngisengathi kini nginomzalwane wami oyayisikhonze kanjalo, yena eqonda ukuthi namanje nathi the now church, kanti sina sesifike la sekufezeke konke, sesisendlini kaNkulunkulu yokomoya. Uyabona, sesisendlini sesiyindlu, sisendlini siyindlu, uyabona, yokomoya. Kanti nakubo kwakushiwo ukuthi niyindlu kaNkulunkulu yokomoya, kushiwo in a form of a prophecy, ngoba babesayile yandla endala, kodwa kwashiwo ukuthi niyindlu kaNkulunkulu yokomoya laphana kwabaseFesu. Kwakungabadidi ukuthi siyindlu kaNkulunkulu yokomoya kanjani, ngoba siseyindlu kaMoses nje. Babe seyindlu kaMoses, babe understanda mebakhonza umntwana kaNkulunkulu, ngoba yena lowo mzalwane uzwakala ethi siyalangazelela, siyabubula ukube ngase siphumile kulendlu eyenziwe ngezandla, singene endlini yaphakade yasezulwini engenziwanga ngezandla. Ngiyabona wayekhuluma athi esezulwini, othi ngufunde abaseKorinte besibili chapter 5 verse 1, ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokoti idilizwa. Uyabona ukuthi babesesakhiweni abalindele ukuthi sidilizwe. Uyabona uthi indlu yethu, ngokuba uma indlu yethu, uyabona, uyabezwa laba bantu ukuthi basesendlini abalindele ukuthi izokwedlula. Yiyo lento ngithi mina babe kwi-mix, yabo. Uthi yasemhlabeni eyidokoti idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade esezulwini. Ngalesikhathi ekhuluma wayeyikhomba ethi esezulwini, okusho ukuthi engekho phakathi kwethu, elapho esiyakhona. Uyabona, so kurong ukuyikhomba uthi esezulwini namanje as usho njengabo laba. Thina sithi sithini asiyikhombi sithi esezulwini kungathi seza, sikuyo, siyaliqonda izulu manje ukuthi lapho kukhona khona uNkulunkulu. Yabona, izulu lehlile, bazalwane, izulu lehlile. Wayekuthembisile lokho uJesu ukuthi siyokwehla thina nobaba. Yingakho ngale umpostoli uJohn ethi ngabona izulu elisha nomhlaba omusha, kuseyindaba eyodwa le naleya kaJohn, yehla ivele ezulwini.
nomhlaba wokuqala kudlulile. Sifike siwazi umhlaba wokuqala odlulayo, silazi izulu elisha edlulayo. Hey madoda, enye indaba efanele siyazi nje ngeBhayibheli ukuthi it is too metaphoric, lizingathekiso kakhulu. It is too figurative, lingama-symbols kakhulu iBhayibheli. Is not as literal as we think, as we are taught. Uyabona? Awuzwe nje uPaul mekhuluma lana ku-2 Timothy, am I correct, Nkosi yami? U-1 Timothy chapter 2 verse 14. Futhi u-Adamu kakhohliswanga, kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka. Uverse 15. Kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana uma behlala ekukholweni nasothandweni nasebungcweleni kanye nokuqonda. Kungalunga bazalwane le ndaba siyithathe literal. Lo wesifazane kube owesifazane ngempela, kube umuntu wesifazane njengami mesisixaba. Sithi ukusindiswa kowesifazane uyakusindiswa ngokuzala abantwana. Really? Really na? Owesifazane uyokusindiswa ngokuzala abantwana? Awuyizwe nje nawe leyo nto leyo. Ayishayisi kukho konke ukusindiswa, indlela yokusindiswa yonke sike safundiswa ngayo. Akushayisi mekufika la ukuthi owesifazane nange sesindiswa lapho, sesindiswa ngokuzala abantwana. Uma behlala ekukholweni. Uyakuzwa futhi ku-conditional kanjani insindiso yakhe isincike manje ekukholweni kwabantwana bakhe. Noma ngabe yena phambi kaNkulunkulu usesindisiwe, kodwa uyayizwa futhi manje le nsindiso ukuthi simi ngokuthi abantwana bakhe bahlale ekukholweni. This is not literal bazalwane. This lo wesifazane la osindiswa ngokuzala abantwana uma behlala ekukholweni nasothandweni nasebungcweleni kanye nokuqonda. Kuthini kuthiwani ngowesifazane osemncane ongakazali bantwana? Kuthiwani ngowesifazane osemncane ongakashadi? Kuthiwani ngowesifazane ongenandoda maqondana nensindiso yakhe-ke? Nangu indoda ayikho-ke. Noma ngabe ushadile-ke kodwa indoda ngeyizathu ey'thile ayikho-ke, mhlawumbe ithathwe ukufa ifile. Abantwana bekho. Kuthiwani ngowesifazane ongabatholi abantwana? Uyangena nje endabeni yensindiso. Kuyavuma nje indaba yakho ukuthi asindiswe. Nango wesifazane uyabathola-ke abantwana, unabo abantwana, abayingeni indaba yokukholwa. Ukhona iyavuma le nto ukuthi ngenxa yokuthi abayingeni indaba yokukholwa kuthinteka ukukholwa kwakhe. Sekufanele ibandla lazi ukuthi this is figurative. Yabona, this is a metaphor. Sekufanele limfune lo wesifazane okukhulunywa ngaye la, ibandla limazi, nalabo abantwana okukhulunywa ngaye la ngabo la libazi. Akusibona laba abatholwa yithi emshadweni. Uyabona, nabangatholwa yithi emshadweni, nabafayo, nabangavuma ukholo. Niyayizwa leyo nto bazalwane? Akakwazi uPaul othi sisindiswa ngomusa aphinde asho kanje ngoba uPaul okhuluma noTimothy. Akwazi ukuthi uPaul, this is a contradiction phela, ukuthi owesifazane uyosindiswa ngokusazala abantwana bahlale ekukholweni, bahlale ebungcweleni, bahlale eqondeni. uPaul lona othi ngomusa sisindisiwe, athi ngokukholwa, athi nalokho akuveli kithi, kuyisipho esivela kuNkulunkulu. Akazi contradict. La uxoxa enye indaba la okufanele wena njengesikhonzi sendlu kaNkulunkulu ufanele uyazi le ndaba uyiqonde ukuthi kukhulunywa ngani. Yabona?
kodwa ekhuluma nabo la, they were very relevant, they were very clear about the whole story. Yabona bazalwane, akho muntu nje njengamanje akho umshumayeli nje njengamanje ebandleni okufanele ashumayele lento athi owesifazane uyosindiswa ngokuzala abantwana. Akekho nje. Mesithi simi njengokusho kombhalo, kufanele sazi ukuthi sisho ukuthini, ithini imibhalo. Uyabona ukuthi abesifazane bahlezi kabuhlungu kanjani ababeleselwa ngalelizwi ey'nkonzweni, ukuthi insindiso yabo incike ekuthenini iy'ngane zabo. Hayi bo, hayi bo, akwazi. So lento bazalwane uNkulunkulu asembulele yona ngokuthi sesisendaweni la sesifike lapho kwakiwa khona kuKristu, uNkulunkulu eJerusalem elisha, emhlabeni omusha. Saba yindlu kaNkulunkulu yokomoya. uNkulunkulu ngalokhu ukuqonda asimbulele khona usilethele okukhulu ukuthula and usilethele iy'mpendulo zemibuzo eminingi ebesiba nayo uma sifunda iBhayibheli. Uyabona nje, uma abazalwane beyiphika indaba kaJesu ukuthi isiphelele, isifeziwe, usephethile lonke uhambo lwakhe kwaze kwaba sekubuyeni kwakhe, njengoba beshilo ukuthi ngiyobuya kulesi sizukulwane. Bonke abakuphikayo lokho abazifaka kule abathi njengamanje they are still that very same audience. Abesifazane abathwale emakhanda, abathwale emakhanda phela ngokokufundisa kaPaul efundisa kuleya audience, wathi angimvumeli owesifazane ukuba akhuleke ekhanda engathwele, ukuba profesayo okungukuthi ukusukuma ebandleni, enze edification. Yabona, aliqunga isibindi njengoba ngenza nje kimi njengamanje. Yabona, yini le ebaqunga isibindi abazalwane besifazane ukusukuma bezwe ukuthi inkonzo igcwele yokukhonza ibandla, bezwe isibindi sokukhonza ibandla, bezwe ukuthi abakupatanisi, iyaphuphuma lento, iwumlilo phakathi kwabo. Yini le eyenza lokho? Isikhathi. Yingakho abazalwane bonke abangayiqondi le ndaba yokuthi cha boseyapheleliswa inkonzo yonke, abakwazi ukuyicacisa kahle le ndaba yokuthi abathwele ngani emakhanda. Kunabazalwane besifazane abangathwele ekhanda. Ngikhuluma ngami mina, ngeke ngangathwala ekhanda, kodwa ngingazi kahle ukuthi bazongifakazela abazalwane khona la egruphini ukuthi baningi ababehlale bethi ake ngichaze ngokuthwala ekhanda. Ngangingabuyi kubo iningi labo ngibaphendula ngoba khona into engagcwali kahle ukuthi ngithini, but now I know ukuthi no, that was the other audience, babe kwi-mix, imfundiso yangale le kwa-old. Yabona, azathi uPaul, futhi uPaul washo wathi imvelo yena ayinifundisi yini. Thina nje ngesizulu imvelo yethu akazisho lutho ngokuthi mesikhuleka senza njani. KwaZulu nje imvelo yethu nje akazisho lutho ngokuthi uma sikhuleka noma siprofetha. Babazini ngokuprofetha kwaZulu, babazini ngokuprofetha kwaZulu. Umethi uPaul kanti imvelo yena ayinifundisi yini. Wayisho njalo phela laphana kwabaseKorinte chapter 11. Uma kuwukuthi-ke siyifaka kuleya audience sithi wayekhulunywa nathi, uma ungumXhosa esiXhoseni kwakukhulunywani ngokuprofetha, kwakuthiwani, okhokho beni babethini, ngoba phela indala le ndaba laphana abeSuthu
amaVenda, amaShangane, amaSwati. Cha, ngapha kwaZulu akaze kushiwo lutho ngokuprofetha. Ukuthi balele nje okhokho bethu bakwaZulu khona into ababeyikhuluma ngokuprofetha, beyifundisa ngokuprofetha. Kwalelo gama elithi uprofetha nje alizwa nje uzakusona isiZulu. Hawu bazalwane, nakusekweqe aweni. Ngiyabonga bafowethu. Bekuwu-part 2 wami lo. U-part 2 wami lo. Ngikhuluma ngendaba ye-mix. Ukuthi ibandla lokuqala lalikwi-mix, but not us now anymore. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Amen.